So namhlanje kuphuma umbiko. Amsho abanye beni bese bewutholele lo mbiko lo but ke kuphume ama quarter final fixtures, ama dates nezikhathi kwaphuma futhi uthi ama tickets awu60 rand. Yabo ungalithola ithikithi imatch mezodlala kini hamba uthenga ithikithi izobidlala imatch. Mina ke ngizolithenga ithikithi lokubuka igame eDurban City versus Marmora Lions ezobidlala ngesonto ngomhla ka9 March. Game iSuper Sports neOrlando Pirates izodlala ngomhla 8 March omgqibelo. Ngokuthi ngoSaturday futhi kudlale Kaizer Chiefs versus Stellenbosch. Mase kuthi ngomgqibelo futhi kudlale iMamelodi Sundowns or iMilford or iSikhukhune. Singesazi ke leyo game iSikhukhune neMilford izodlala kule weekend esakuyona. But ngizokhuluma ngani la? Ngizokhuluma igame iSuper Sports negame iKaizer Chiefs. Igame iSuper Sports edlala neOrlando Pirates neKaizer Chiefs edlala neStellies. Super Sports izobidlala home fixture yabo bekumele badlale Lucas Moripe Stadium. Manikhumbula kahle ihome fixture home ground yeSuper Sports United iLucas Moripe Stadium. Mamelodi Sundowns ihome ground yayo ijwayele ukudlala le eLoftus, but ke iLoftus izobe occupied. Loftus ngeke bakwazi ukuyisebenzisa because uma stand ama landlords alapha ama Blue Bulls azobe isebenzisa leyo game, so they opted to use iLucas Moripe. Ijwayele ukuyibona iSundowns isebenzisa iLucas Moripe iyodlala neKaizer Chiefs nje kusasa idlala kuyona leyo venue leyo, yabo. Sold out fixture so bekuyimatch enkulu yeBetway Premiership, yabo. Zokhuluma ngeSuper Sports United. Super Sports United decided to take the match to Limpopo. They decided to take the fixture to Limpopo, Orlando Pirates versus Super Sports United, to play at Old Peter Mokaba Stadium. They wanted to go and play at Old Peter Mokaba Stadium. Mukhumbula ka Old Peter Mokaba Stadium isetshenziswa amathima njengoSikhukhune, uPolokwane City, Magis, yabo badlalela lapha because iNew Peter Mokaba Stadium ilungiswa for ama FIFA Club World Cup qualifiers la kuzodlala khona iLesotho versus iBafana Bafana, yabo. Mungalithola futhi ithikithi hamba uthenga ithikithi iBafana Bafana yobidlala le ePolokwane. I don't wanna lie, I'm disappointed ku Super Sports United. I'm disappointed ukuthi why bekhethe iOld Peter Mokaba Stadium. Ziningi nje istadium abangayisebenzisa mhlambe eGoli. Zikhona istadium ebebengazama ukukhuluma nazo ba hostele le fixture le. Noma mhlamba beze eDurban, yabo ziningi istadium rights engahosta igame enkulu kanje. Phela inkulu le game eSuper Sports neOrlando Pirates akusiyona igame encane. Why are you taking that game kwi pitch encane? Sayazi phela iOld Peter Mokaba Stadium akusiyona i-pitch right. Akusiyona i-pitch right, yona i-right but still i-pitch yakho incane. Yenza abadlali abaningi balimala. USesane walimala lapho, uMbatha walimala lapho ngosikhathi idlana eSikhukhune siswina. Orlando Pirates wina ngo-2-1. We played futhi enye game sidlala neMagesi sawina futhi ngo-1-0 kule game, yabo. 2 games siwadlalile kule season lesa stadium siwawinile but asiwawini kahle, yabo. We get the 3 points but we don't get the 3 points kahle. And the Super Sports team right, team ekwazi ukudlala, yabo. Ababona bedlala neKaizer Chiefs, they beat Kaizer Chiefs ngo-4, I think it was 4-1 if I'm not mistaken. Kuze Korusayile wakora futhi noNokovic, yabo. They have good players. Sayile uyadlala pha uyiwinger ufast. Sayile, Nokovic uyakwazi ukora nalapha eswini ukhona uNdlovu uyakwazi ukudlala lapha, yabo. So akusiyona iteam esingayithisa kancane seOrlando Pirates, yabo. I'm disappointed ke ukuzwa ukuthi sodlala le ePeter Mokaba Stadium, eOld Peter Mokaba Stadium. But ke I hope iOrlando Pirates izokwazi ukuthi iwine idlulele kumlingiswano olandelayo so bese sidlala ama semi-final. But ke naye Super Sports inayo chance ukuthi idlule iye kuma semi-finals. Nikhumbula kahle Orlando Pirates siyabhekana neSuper Sports kule season idlala kuMTN8. Sadlala kuMTN8 sayishaya iSuper Sports, sidlala ama quarter finals futhi eMTN8 sayishaya iSuper Sports. So singasho ukuthi iclub eneqhubu because sayishaya funa kuBetway, yabo. Basana lelo qhubu nje ukuthi sabashaya bafuna ukuyiphiliselela. Mase ngiza kwigame eKaizer Chiefs neStellies. Game eKaizer Chiefs neStellies bafethu ziningi inkulumo engizwile about this game. iKaizer Chiefs ayikwazi, actually Stellies asikwazi ukuthatha lo mdlalo lo sudlala eWestern Cape. Lo mdlalo lo ukhishiwe eWestern Cape uyadlalwa eEastern Cape. Lo mdlalo lo uyodlalwa eEastern Cape eNelson Mandela Bay Stadium esikhulu lapha eEastern Cape,
yabo. Kaizer Chiefs ungasho ukuthi mhlambe izobe fine ukuthi home fixture eKaizer Chiefs because ama-fans amaningi eKaizer Chiefs akhona eStern Cape bazofika ngobuningi bezogcwala lapha eNelson Mandela Bay Stadium bezosupport eKaizer Chiefs and still is ama-fans awale eStern Cape ngiyazi akwazi ukuthola isikhathi ukuthi usupporta iclub yabo bedlala ama-quarter finals. Kuthiwa iPSL idecide ukuthi imove le game le uyidlalisa le Eastern Cape because there were men ngiye bakwazi ukuyihosta iKaizer Chiefs lapha eDenny Craven. Yabo, menikhumbula kahle sebayihosta iPulwane City. Bayishaya iPulwane City. I think it was 2-0. But ke ngiye bakwazi ukuyihosta iKaizer Chiefs lapha eDenny Craven. Menikhumbula kahle the last time iKaizer Chiefs idlala neStelis lapha eDenny Craven. Kwaba khona ichaos eningi. Ama-fans eKaizer Chiefs angena estadium so iKaizer Chiefs nePSL basana leyo ngxoxo le ukuthi kahle kahle cha iDenny Craven neKaizer Chiefs akusiyona like ivenue engaba available for le match le. Yabo mhlambe kumele kusetshenziswe enye ivenue for le game le. Nako ke sebebheka iStadium ebangayisebenzisa because they can't use iDenny Craven to host the Kaizer Chiefs, especially any big three clubs. They can't use iDenny Craven, yabo, because le venue le incane for these clubs oku Sundowns oku Pirates oku Kaizer Chiefs because nyawazi lama club anama-fans amaningi, yabo. Mekwenzeka izinto eziningi ama-security nje ngeke ungitshela ukuthi ngaba khona i-security eningi ekwazi ukustopa ama-fans from getting into the pitch, yabo, because leya pitch incane leya pitch leya sincane lesa stadium ngenzana noma yini. So yaseke iyacela ke iStelis ukuthi okay ngoba sikwazi ukusebenzisa iDenny Craven, why don't we use iAkron Stadium, because Akron Stadium ama-team amaningi lapha eWestern Cape bajwayele ukuyisebenzisa. iCape Town Saints ijwayele ukuyisebenzisa iAkron Stadium, Cape Town Spurs ijwayele ukuyisebenzisa iAkron Stadium. Why don't we use and move the fixture ibe ngoSunday, yabo, because the fixture ibe ngoMgqibelo but ke we can move the fixture ibe ngoSunday, yabo. Yasho iPSL yathi cha ngesikwazi ukwenza lokho, ngesikwazi ukuthi iCape Town iStelis isidlale ngomhla 9 March because iStelis siyodlala futhi ngomhla ka 11, yabo. Siyodlala ngomhla 11 sidlani Orlando Pirates, siyodlala ngomhla 11 sidlani Orlando Pirates, so we cannot move the fixture ibe ngomhla ka 9 March. Menikhumbula kahle Orlando Pirates iyodlala neStelis ngolwesibili, udlala iStelis ngolwesibili. Iyasho iPSL uthi according to FIFA rules kumele kube nezinsuku ezu2 eziphelele for teams to be fully fit for iBetway Premiership fixture, yabo. Ama-team nje mele arreste ama-game amabili full for them to play, yabo. Unqabileke leyo nto ukuthi i-fixture imuvele ngesonto for igame abazoyidlala because i-fixture ibizomuva ngesonto because Athlone Stadium ayikho available ngomgqibelo, uyozibe available ngesonto, yabo. Ziningi nje ingxoshonxoshe ezikhona eCape Town, ama-team amaningi awatholi ama-venue for ukudlala, awatholi ama-venue for ukudlala. The reason why ingekho available is because izobe khona i-rugby tournament, okay. I'm sure niyayibuza ukuthi why bengasebenzisi iDHL Stadium. Siyazi sonke bafethe iDHL Stadium ijwayele ukusetshenziswa futhi Cape Town City. DHL Stadium, Cape Town Stadium esihle nje la eSouth Africa, yabo. Kuthiwa iDHL yona ihosta iCape Town Cycle Tour Expo. Angazi ke mhlambe khona bayaziyo leyo nto leyo, mina ngingazi. Kuthiwa iyahosta nayo, yabo. Istadium eziningi nje eWestern Cape zibhizi ngempela, so ingakho be-opted to use iNelson Mandela Bay ele Eastern Cape instead of using iDenny Craven. iDenny Craven bebengeke bakwazi ukuyisebenzisa incane kakhulu, yabo. Akron Stadium izobe isetshenziswa and they can't move the fixture to mhla ka 9, yabo. Mele babe ne 2 days berestile, which is very understandable. But ke singisazi wena ungangitshela ngokwakho ukuthi uzizwa kanjani ngale indaba zeKaizer Chiefs neStelis. Igame bimele idlale iDenny Craven and ba increase ama security or but ke singisazi ngezwe ngama comments uba neSports lo ungakhohlwa subscribe, ulike, ufollow futhi.